Kuphazamisekile ukuhamba kwezimoto ku-N3 kusukela ke ngesikhathi zasekuseni. Lokhu kwenzeka njengoba ke isiteleka sabashayeli bamaloli bakuleli sesingenela ke usukwini lwesithathu. Abashayeli bamaloli bathi sebekhathele ngaba kubiza ngokwehluleka kukahulumeni ukuxazulula izinselelo ezibhekene nalemboni. Into ekhalisa abantu ukuqashwa kwabantu bangaphandle. Manje mawuza la enkampanini lezi zama-truck uyathola ukuthi eziningi zazo amalungu ePhalamende noma amalungu enhlangano ebusayo ibona abanamashezi abaningi kuzona lezi inkampani zama-truck. Umnyango wezokuthutha esifundazweni uyasigxeka ke lesenzo sokuvimba umgwaqo. Njengohulumeni sibona singekho isidingo salokho ngoba sinazo izinhlelo zokuxoxisana nabama-truck, siney'nhlelo zokubonisana nabo ngey'nto ey'ningi ey'bathintayo okubandakanya izinto ey'ningi abayiphakamisele kuhulumeni ezingahambisi ngomthetho babaqashi. Inhlangano yabashayeli bamaloli ithi isimisele ukubuyela etafuleni lezingxoxo kodwa ke uma uhulumeni efeza izethembiso ayesevele ezenzile. Uhulumeni uthi amapolisa azoqhubeka nokuqapha isimo ezindaweni ezithintekile. uSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC iseThekwini.